Siyawungena ngomnyama esiyedeni, siyawungena ngomnyama esandlwana, siyawungena ngomnyama kwamdashana, siyawungena ngomnyama emzini yamakhosi. Zimbi naza zomqalo kandaba Zimbi naza bayamqalo kandaba Zimbi naza zomqalo siyangena kandaba kuvaliwe Zimbi naza bayamqalo kandaba siyangena Zimbi kafifi naza komthashana zomqalo kandaba bakhalinganana Zimbi eshe naza eshe bayamqalo kandaba wachuma mongo wesuthu. Yazi kuthiwa nginikhumbuze la ukuthi njengoba nisuke nithi nenza umkhosi nje okaShaka, nithi nenza umkhosi i-heritage, nithi i-heritage day, kuthiwa nginikhumbuze ukuthi phela webahlali wemaZulu njengoba nibhizi nigida lehla nenyuka la, ningakhohlwa phela ukuthi kwabulawa abantu. Manje nibhizi niyaphapha niyatshakadula la, nenza izinto ezingahambisani nokuzila. Kumele ngabe isikhathi senu sokuthi nizile lesi njengendlu yakwaZulu, angithi nithi namaZulu. Ehhe, kuthiwa nginikhumbuzeke ukuthi le Heritage Day le esiniyenza iphathi isikhathi sokuzila, it's a day of mourning. Bengifisa ukuthi kuthi kulonyaka esizowuqala ka-2022 ngaloko ngibona la nehla nenyuka nitshakadula nenza amabrayi, lowo naloyo asile owuZulu. Angazi-ke la abanye ukuthi bangamaZulu ngaliphi, kodwa-ke laba abantu bangamaZulu isikhathi sokuzila ngoba kwabulawa inkosi. Namanye amakhosi abulawa ngaleso sikhathi, ikakhulukazi lapha kuZihlandlo. Yizo lezi zikhathi lezi zokubulawa kwabantu. Ngiyaxakeka nje uma senenza umkhosi wedili, nihlaba ney'nkomo, nenza yonke le nto le, nihamba imembeso, nenza zonke lezi zinto, niyashadisa nina, bese nithi izinto zinihambeli kahle, nilokhu nibuswa yila makhosi awenu, amakhosi eniy'dakwa lezi ezingakwazi nokucabanga. Kuthiwa nginikhumbuze ukuthi njengoba nibhizi niphapha nibhiyoza nje nehla lenyuka, nigida phezu kwegazi lokhokho benu, nijabulela ukuthi babulawa. Niyezwa futhi ne-day of, banethi i-day of reconciliation, uDingane's Day. Niyobe nigubha ukuthi kwabulawa abantu eNcome, igazi labantu lelachitheka lapha, niyobe nigubha nijabula lapha, nenza amabrayi, nenza amaholidi, nithi niyavunula la, ayikho into enicelebrate-ayo ngoba you're not connected to the meaning of the day. Ubuthe nani nento leyo ukuthi niphakamisa usiko lobumuntu, efana ithole olunye usuku lokutshakadula, kepha lezi zinsuku zombili nikhombise ukuthi nabantu nizile, ngoba mningi imiphefumulo, mningi igazi liyachitheka labantu, ikakhulukazi amakhosi, njengoba nibhizi nje. Kodwa nive nisihlaza kwakona nje ukuthi ngize ngikhulume lento le ilichilo, ngoba kufanele ngabe into eniyaziyo esegazini ni-understandayo ukuthi uma kwabulawa amakhosi akumele kube umkhosi loyo, kube kufanele kube usuku lokuzila. Ngaze kuma isiZulu noma uya-understanda lezi zinto, kodwa ngithi anginitshele mina wasemkhizwaneni, ngithi wemakhizi, thina sitshakadule ngalesi sikhathi, ngaphinde nje futhi nginibone. Siyazila thina. OZulu sebosilandela-ke ngemuva ngoba vele into yabo asiyi-understand ukuthi bayoyiqondisa nini. Angilwi, angilwi namuntu, kodwa ngisho nje kanje kuthiwa nginikhumbuze ngoba kuyabonakala ukuthi nisangene. Angifuni futhi lokho ngiyenza kube inkulumende imfishane nje kanje. Isikhathi lesi nisuke nitshakadula ngaso akusisona isikhathi sokutshakadula. Kwabulawa abantu. Ngazi noma senikhohliwe yini ukuthi igazi labantu liyahlonishwa, linikwe isithunzi. Ingakho izinto zanihambeli kahle nje. Nijaha inqubo yokuphapha, nikhohlwe lokho fangabe niyakwenza. Asishaya ngonyaka olushintshayo-ke manje, asishintsheni unyaka. Asibone nje ngoDisemba lo, u-Day of Reconciliation, abantu abazile. Kwabulawa abantu. 2022 September, inyanga yokuzila, kwabulawa abantu. Qedile inzila nje yokuzilela lamakhosi abulawa izolo. Sengizohamba-ke ngiyonifunela imvula-ke mhlampe kusasa kuyale ngizothola amachaphachapha emvula engenisa ihlobo. Libe lokutshakadula la nisangena. Asibuyele emasisweni. Kwabulawa abantu, siyazila. Aniyeke lento eniyenzayo ungahloniphi isithunzi somuntu. Nithi nisukumisa ukuziqhenya nokuzigqaja, kodwa anifuni ukusukumisa inhlonipho phezu kwegazi lomkhulu benu. Angi-understand, niyangidida impela nje, ngiyadideka, ngiyadideka. Kodwa ngoba sekuthiwa nginikhumbuzeke, kulungile. Khumbulani-ke ukuthi kwabulawa abantu. Ayikho nje futhi enye into, ayidingi nokuhunyushwa, niyakwazi lokhu. Yenzani ngathi niyazi-ke. Ngomnyama esiyedeni, siyawungena ngomnyama esandlwana, siyawungena ngomnyama kwamdashana, siyawungena ngomnyama emzini yamakhosi. Zimpi naza Eshe zomqalo kandaba. Uyakhalinga.